kumele ubuyele enyangeni uyocela umuthi ukulungisa yonke lento esiyenzakalile. Kulokho I need a killing root. Khaya ngeke usizwe lapho. Ngifuna ungene enyangeni. Abantu bazothi mengabe bezwe ukuthi wena ungena ekamereni lami ngiqulekile wazama nokubeza. Wait. Are you blackmailing me now? Yabona lokulethela noma lokuyena okuthulile. Uyazi ukuyokufuna ngapho sithola lapha kufunekile ukungilalela. Kodwa-ke akusinkinga leyo kumele usixwayise ngayo. Yazi uzomela uThulani ngimtshale ngayo yonke lento le. Ata sikuzokonakala. No, asimfonele ngcono. Hawu, uyazi ngithi khona hleli naye. Just nawe le nto athanda ukukhuluma yodwa. Sanathi nise. Uyazi ukuthi wena uzosebenzisa umuthi. Did you? No. Naledi uyazi ukuthi ubona isifiso lomuntu ngokwenyanga, ubona isifiso singayibona thina. Manje pho ubona yonke into azobona noqobo lwami. Angazi Naledi, but wena kumele wenze isiqiniseko sokuthi lo muthi usebenzisa ngendlela. Waba ungayisebenzisanga ngendlela, ziningi izinto ezibonakala. If lo muthi awubona ukubulala uThembi kodwa ukubulala mina. Naledi angibona ukuthi ngayini. Phela uyazi ukuthi ngikhona ukufakaza uma ukhona into eyenzakalayo. Kanti sinizile futhi imali yakhe lo muntu angazi la usefuna lithini. Yeah, qinisile. Tshela mina usetshenziswa kanjani lo muthi? Okay, hlala phansi ichazele. Uqala kuzomela uyenze, kuzomela ufonele uThembi. Umtshele ukuthi akezela endlini noma wena uhambe endlini yakhe. Uma ufika uzokwenza itiye. Bese lo muntu ufaka itiye. Wenze isiqiniseko sokuthi uyaliphuza lelo tiye. Emva kwemizuzu eyamashumi uzoqala ezele. Mike wavala amehlo njengoba kuphelile ekhaya. Uzwile ngithi. Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Yeah, I just wanted to see you nje. Angazi noma ubusy yini. Kulungile ngizofika mina namhlanje. Vela. Yeah, all right, okay. Okay, I'll see you later. Okay, sharp.
Hey mata sini mfethu uthula kanjena ukwenze njani mata? Ha meza lutho. Ngeke sikhonde nje la ngeke uhlale wedwa futhi lana ujule kanje sini nami mntwana. Hayi into ethi. Uyihlalela nje. Ngiyakuzwa. Manje kwenzekala ngayo lezi insuku mfethu yazi ngithi ngiyabheka emadlala ngifice sini nawe mfethu. Wakukwenzeki lutho yini? Uneshota wenzile Lutho wena usola. No. Awuthi uneshota wenzile it's fine. Yeah. But ikhona into engikutshelayo. Yini mfethu? Yazi uyangifihlela nje. But ngiyamazi umuntu. Ngiyabazi abantu abadala ukuthi kube nale nkinga nayo. Abantu. Yeah. Akusiyena umuntu oyedwa yonke le nto. Ukhuluma ngani yiphi yonke enginayo mina? Uyakhumbula ngihlangana nawe izolo? Izolo. Hayi. Angahlala nawe mina izolo. Wena ngihlangana nawe izolo wathi usawuje ukuthi kuseni. And ngineshoti ukuphuma Naledi lapha. Izolo. Iyona inkinga engikhuluma ngayo leyo uthi ungakhumbula izinto ezenzile yabo. Ngizokutshela ukuthi wayenzile lento but mawuzongithembisa into eyodwa ukuthi angeke uzibabekisana nabantu abakwenzile into uma seyitshile ukuthi ngiyajabula ukuthi ufikile yazi. I'm glad you called. Maybe like you pull up nje liva nombuzi. Yeah. Thank you. Wait, ufake le thing? Ngifake i-tea-bag ngafaka ikhofi la ngagcina ukuphuza itiye nge-tea-bag. Ngiyaxolisa ngitshela ngosalenza. Angisaliphuza itiye. Ngisacela sishintshane bandla ngokuphuza lompilo. Ya ngithola kahle enhlelo nobabili namhlanje. Ufuna ngitshele lonke iqiniso. Qiniso bani lelo? Khuluma ngala makhandlela.